Ngithanda ukuthi nginibingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke isematheni before nje ngihlale kodabeni ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphathele ke indaba ke ethinta i-telenovela entsha ezodlala ke lapha ngo9 kuMzansi Magic ezongena ke esikhaleni seGqeberha The Empire. iGqeberha The Empire isinesikhathi ke yaphela lapha kuMzansi Magic, yaphela ke ngoJanuary and njengamanje ke bekusabambise iEmpini yalapha kuShowmax. So la kunendaba ke mbukele ivelile ukuthi ke kukhona ke drama entsha ezodlala ke lapha ngo9 ezoreplace ke yona lapha iGqeberha The Empire. Igama ke lale drama Inimba, izoqala ke ngazo lapha i14 April. Le drama ke Inimba izodlala ke Monday to Friday kona kuMzansi Magic ngo9. Okunye ke lambukele bakuvezile baveza ukuthi ke le drama imayelana ke noZoleka Mabandla owesifazane ophumelele kwezetech kodwa ke washiya umndeni wakhe 20 years ago and washiya ke nengane yakhe wahamba ke wangabe sabuya ekhaya kodwa ke njengamanje uzozama ukuthi ke buye ekhaya and futhi ke buye empilweni yayo ingane kodwa ke kuzoba nzima njengoba izinto eziningi izobe ke seyishintshile. Umndeni wakhe nayo ke lapha ingane yakhe bazobeke besamcasukele. Yena kuZoleka Mabandla washiya ke ingane yakhe nomndeni wakhe ngenxa ke yecareer. Ziningi izinto ezokwenzeka, kuzoba ke nedrama and ikabalingisi abahamba phambili kuyona ke le drama uLunathi Mampofu, uZenande Mfenyana, uSiyabonga Shibe, uAyakha Ntunja, uPrince Hrudmane, uAndri Dondolo, uSisa Hawena noNkanyiso Makhanya. So kunjalo ke mbukeli, Inimba iyona ke telenovela entsha ezovala ke lapha isikhala seGqeberha The Empire. Izo ke lezade ngikuphathele zona, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazi bongela.